Comrade Duduzile Zuma Sambudla has tendered her resignation from the National Assembly and all public representative responsibilities with immediate effect. Iqembu umkhonto wesizwe lithi lesimukele isinqumo sikaDuduzile Zuma Sambudla sokusula esikhundleni sokumela leli qembu esishayamthetho sikazwelonke, kanti-ke leli qembu liphinde laqinisekisa ukuthi alihlangene nalolu daba lokuthunyelwa kwentsha yakuleli eyi-17 eRussia. All we have said and we are saying is that ourselves as umkhonto wesizwe, the party, are not involved in the Russia-Ukraine matter. Leli qembu lithi nasencwadini efungelwe ecikicwe uZuma Sambudla akaze akubalwe ukuthi umkhonto wesizwe party uyingxenye yalolu hlelo. In the affidavit that Comrade Dudu presented to the officials, which she signed under oath, there is nowhere in her own account where she claims that MK Party was ever involved. Leli qembu lithi lizohlangana nemindeni yentsha eyi-17 ukuze libone ukuthi lingalekelela kanjani ukuze izobuyiswa ekhaya. Our next step as national officials is to engage the families and explain our position as a party and support them in their efforts for the safe return of these young people. Kubikwa ukuthi lentsha yafulathela iNingizimu Afrika yazi ukuthi iyoqeqeshelwa ukuba onogada baleli qembu, yafika eRussia yafakwa empini ephakathi kwaleli yazwe neUkraine. Leli cala lavulwa udadewabo omdala kaZuma Sambudla, uNkosazana Zuma Mncube, ngomgqibelo odlule, kanti neqembu iDemocratic Alliance nalo selivulele uZuma Sambudla icala lokushushumbisa abantu. Lezi ndaba zivela nje uZuma Sambudla usabhekene necala lokushoshozela izibhelu zangoNtulikazi ka-2021 ngesikhathi kuboshwe uyise owayengumengameli wakulelizwe uJacob Zuma.